Sikhule se sikhule sifunzwa uNkulunkulu ophendula imithandazo. Sangafunzwa uNkulunkulu ohlele esihlalweni in such a way that uma siza kuyena nemthandazo engayiphenduli simbona ihlalo singamfanele, ngoba ngokwethu ukuze ahlale esihlalweni kumele aphendule imithandazo. Manje ke kumele sisuke kuleso sigaba sibuyele nganeno kwisambulo chapter 4. uJohane ukhuluma imihlola lapha. Uthi uJohane, hey, ngayibona imihlola. Uthi ngibona isihlalo sobukhosi ohleli kusona ufana netshe elicolekileyo. Uthi ke okwangimangaza kakhulu ngibona idalwa zaphakade. Uthi zigumula imiqhele yazo ziyibeke phansi. Usethi hayi, into engixaka kakhulu uthi zazi lokho ezithi siphefumula siphila kwintando yakho, zithi uphila ubusa kuze kube phakade. Uthi uJohane into engimangaza kakhulu zisho lokho nje akenzile lutho uSimakade, uhleli esihlalweni sakhe sobukhosi. Uthi zikusho lokho nje, he is still seated on the throne. Manje ke kumele simuve se sisuke kulo nkulunkulu ophendula imithandazo siye kuNkulunkulu ohlele esihlalweni, ngoba noma engayiphendulanga imithandazo mkhulu. Oh, number 1, build yourself in him until you are rooted. Build yourself in him until it becomes your knowledge. Angithi uyamuzwa mayiphendukela mayiphendukela koPeter, uthi madoda, yazi ukuthi lento yami ngeke uze uyilande, ngeke uze uhambe nayo ungayinikwanga ubaba. Uthi ke ngicela ukunikhulula njengamanje uma kukhona ofuna ukujika. Kuthiwa abajika abaningi, kwakhona abasalayo. Kuthiwa aphindele kubona athi madoda, aningizwanga. Athi uPeter, hayi, ngabe siyajika. Inkinga ukuthi onke amazwi okuphila atholakala kwena. Uthi uPeter, no, indawo ikhona, inkinga ukuthi we are now rooted. Oh, uthi asisayiboni enye impilo ngaphandle kwakho. Build yourself in him until you are rooted. Number 2, build yourself in him until it becomes your knowledge. Uthi se unkosikazi kaJobe, hey, yazi ukuthi ini baba, njengamanje into esikusalele ukuthi ufe. Uthi yonke into ubunayo manje kwasithunzi sakhe emphakathini sinyamalele manje. Jobe wayeyilundu, uJobe eliserious wayeyilundu uJobe. Uthi unkosikazi, hayi baba, yabo njengamanje ayisasekho lento yakho. Uthi yazi ini ezokusiza? Uthi umfazi kaJobe, singakusiza mina, wena ibulala. Uthi lo mama usokungcwaba thina, ungakhathazeki wena, mthukele uNkulunkulu bese uyafa. Ebese ethi uJobe, I know my redeemer. Hey say, uthi uJobe, I know my redeemer liveth. Uthi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Uthi uJobe, wemfazi, angisamile ngoba ngikwazi ukuma, sengimise ukuthi khona engikwaziyo. I will repeat that one. Uthi uJobe, I know, angisamile ngoba ngikwazi ukuma, sengimise ukuthi khona engikwaziyo. Oh, uthi ngiyazi umhlengi wami. Build yourself in him until it becomes your knowledge. Akhuphuke ezingeni lokuba uNkulunkulu abe yinto yaziyo. Oh, abe yinto. May God bless you.